Hello, mzali uyazi ukuthi ngiyawufuna umsebenzi. Kunini ngikhala ngixakekile ngithi ngicela ningizame. Ngingajabula. Ngempela ikhona i-ID nginayo. Yes, ne-bank account yami ikhona ngingakusendela. Kuqalwa nini? Nge-weekend ye-Durban July. Ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume naye mina umqashi kube ukuthi ngiqala after that weekend ngoba uyazi ukuthi leyo weekend iba busy okusekudilika igoli nephesheya. Ngeke kade ngingasebenzi unyaka wonke bese ngizoqala ukusebenza ngo-Durban July i-weekend ebhizi kanje. What if uNkulunkulu ungilethela iblessa nami ngishiye into ekhona ngento engekho? Okusho ukuthi ubungafuni ukungifaka emsebenzini. Ngeke ushiye unyaka wonke kusukela ngoJanuwari ngikhalela into eyodwa ngicela ningitholele umsebenzi uzongitholela nge-weekend enkulu. Ngeke ngamaneki yekwe. Yes. Uyabo le mali owawunginike yona ngithi ngicela ungilinde kancane, sorry. Manje ngisuke kwane-emergency yokuthi ifoni yami ibisibheda. So ngamane ngathenga i-iPhone ngoba ngenzela ukuthi yabo mekufika o-50-year-old boys baseGoli nase-Cape Town nge-Durban July weekend bangifice nami ngi-right. Le ncane esalile ngahamba ngayokwenza iy'nzipho-ke osekusele ukuthi ngenze ikhanda. So ngizokunika imali yakho. Phela bangami esikoleni sengane yakho. It's not like isikole i-emergency. I-Durban July ifika once a year, isikole into yonyaka wonke. Selivalelani-ke ucingo ave nenhliziyo encane nje ngidina umuntu onenhliziyo encane. Bacabanga ukuthi sizokwenza ngentando yabo. Kho muntu wasebenza nge-Durban July weekend la. Kade singasebenzi unyaka wonke sekufanele bafuna ukuthi amadoda athole bona bodwa behleli bengasebenzi thina sisebenze. Ngiyenzi leyo nto mina.